Umndeni usakhungathekile. uBandile obeneminyaka emihlanu ube idlala nabangani bakhe. Kukholakala ukuthi ke izinja ezintathu zibe sezibajaha. Babaleka kepha uBandile wawa nalapho ke ibe isimluma khona inja. Emuva kwesonto kwenzekele isigameko umama wakhe umyise esibhedlela ebona ukuthi akaphilile. Udlule emhlabeni emuva kwezinsuku ezimbili engeniswe esibhedlela. So nje ngine pain engasoze futhi yasuka. Ngine pain. Because namanje ngibuye ekliniki izinja ivedane ezangena lapha ekliniki ngabaleka ngoba sengiyasaba kwazinja lezo. Ugogo walomfanyana uthi uze wamtshela ke ngalesigameko sokulunywa inja esevele esengeniswe esibhedlela. Umndeni uthi ukudlula kwakhe emhlabeni bekungagwemeka. Uluhlungu namanje kuhlungu batshelile laba bebefika abantu abami ngibizeleni umuntu ozongikhazela ngoba ngilale esuku. Umnyango wezolimo esifundazweni usuzwakalise ukukhathazeka ngokwanda kwesifo samarabi esifundazweni. Sisho ukuthi nesicela umphakathi bamsane nathi. Isifo esinzima kakhulu. Kodwa silula ukuthi sisinqobe. Ngani ngoba into efunakalayo kuphela ukuthi abantu balethe izinja zabo balethe amakati awo siletha nje iservice mahala so uhulumeni ukuthi zivaccinate zijove. Lo mnyango usuqale umkhankaso ke wokugoma izilwane esifundazweni. Ongoti bathi abanikazi bezinja namakati kumele baqinisekise ukugonywa kwalezi zilwane njalo ngonyaka. Kuthiwa ke uma kukhona olunywe ilezi zilwane kumele aphuthume ukuthola ke usizo lwezempilo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisempangeni.